Sanibonani guys, igama ngiNqobile niphathela amazwibela eNimba ngomhla ka-12 January. Hayi-ke guys, wayona-ke indaba uZoleka benoLazarus bahamba beya le emzini kaThumeka beyocela phela ukuthi abaphe inhliziyo kaLikamva bayinikeze uqhawe. Umane nje wambuzisisa kahle uThumeka wathi, uthini? Wathi, bengicela sisi, ndiyakucela. Wathi, oh, waze unenhliziyo yenyoka wena. Undicela inhliziyo yanyana wami isashaya esifubeni sakhe. Ufuna ukungemuka indodana yami ngoba nakho wena ufuna ukusindisa indodakazi yakho. Zoleka. Wathi uyangenelela bandla Nkosi yami, uLazarus uyasho ukuthi hayi cha, lokhu besikusho ngobana. Wathi thula wena, thula nje nya. Wena Zoleka thetha nami, mother to mother. Uyini leyo ndicela yona? Ningama-vultures nina. Nilindele uba indodana yami ibhubhe khona nizonithatha inhliziyo yayo ninikeze uqhawe. Lalela lana nginitshele. Impendulo yami ithi cha. Cha namhlanje, cha kusasa, soze ngayivumela leyo nto. Ayibo guys. Uhambe uZoleka benoLazarus benyobozela. Lapho uHlathi guys wabheka phambili waqondisa ikhanda kwangathi akekho endlini ekhona. Wangafuna ngisho ukuphawula elilodwa izwi. Walwa yedwa uThumeka. Guys, akupheli-ke lapho. Uye wahamba-ke uLazarus benoZoleka besabhocobele banjalo. Washo kodwa uZoleka ukuthi ndikuxelele kaloku. Ndikuxelele uba uThumeka ungumama naye akasoze avume into enje. Wathi no, we were just trying our luck here. Remember, we were doing this for our daughter, but still, it was insensitive. Yay, guys. Kwafika ngisho-ke uLukhanyo evakashele-ke uZoleka. And siyazi sonke guys ukuthi uLukhanyo uyamuthanda uZoleka. Ayikho impi angamlwelanga yona. Mekuthiwa nje uHlathi ushaye uZoleka or uHlathi ukhuluma into ethize kuZoleka, hayi uLukhanyo ufike ndiza guys. Usuka ngisho le emakhaya efike qathatha ezomlwela udadewabo. Kodwa namhlanje ufike ebhocobele. Esezile phela ukuthi-ke ufuna ukucela inhliziyo kaLikamva inikeze uqhawe. Umane nje wathi intwana yami ngaze ndaphoxeka. Uyazi njengomama bengingamelanga uyocela omunye umama uba akunikeze inhliziyo yanyana wakhe ngoba ufuna ukusiza indodakazi yakho. Nonobabili niseyinhlungwini. Yini eyenza ukuthi iy'nhlungu zakho zingcono kuney'nhlungu zikaThumeka? Yini eyenza ukuthi unelungelo lokuthi uhlwithe inhliziyo yanyana wakhe esesibhedlela uzoyinikeza uqhawekazi? Wathi uthi uyazama ukuchaza uLazarus kwathiwa wena thula, le ndaba ayikufaki wena. Sikhuluma ngobhikitsha la, sikhuluma ngomabandla ayikufaki le. Yo guys, wathi intwana yami sendikulwele izimpi ezininzi ebomini. Kodwa yabona le, hayi ndigeze izandla. Yazi ukukhombisa ukubanda, yazi ukukhombise ubulwane. Andikaze ndicinga ukuba usho into ebuhlungu kanje kudadewenu. Hayi ngeke ngikwazi ukukunceda, andikusaphothi kule ntwana yami, andikusaphothi. Hey, wabona ngampela guys uZoleka ukuthi this time around ubhatshazile nyani nyani. Uhambile-ke guys uThumeka benoHlathi baya kunesi phela loya owudadewabo-ke kaHlathi. Bezozwa phela ukuthi ngampela isimo sandodana wabo uLikamva simi kanjani. Ayi guys, uyabona-ke uNtsiki akavaza sugarcoat anything. Akavaza akhathalele nanokuthi uHlathi benoThumeka bazoziva njani ukubacelela inyani kangaka. Umane nje wathi yabona uLikamva, hayi ingqondo yakhe ifile. Wathi uThumeka unyana wami usazophaphama. Ngike ngibone phela abantu bevuka kwikhoma, nami wami unyana uzovuka. Wathi no, bayavuka bona abantu kwikhoma kodwa kuma-movies, not in real life. Yabona nje uLikamva lo simaziyo akasekho. Wathi hayi ukhona, usho uThumeka, ukuthi nje ulele.
usazophaphama. Wathi cha, akusisona isikhathi sokuthi manje sinabukelise izinto. Kumele nje silikhulume iqiniso njengoba linjalo. Sooner than later kuzobe sekufa ama-vital organs akhe uLikamba. Kancinci kancinci. Kumva kwalapho-ke kuzobe-ke sekuphela ngaye. Wamane wathi uHlathi nenhliziyo yakhe izofa. Wathi yes. Wathi kusho ukuthi kuzobe sekulate. Wamane uThumeka wambuka ukuthi kuzobe sekulate ukuthini. Kanti bazothi bese befikile endlini azame-ke uHlathi ukuthi amncenge. Asho phela ukuthi lalela, kuzomele sicabangisise lento le ecelwe uZoleka. Ukusho njalo lo uHlathi vele usefikile uZoleka kuyena. Wazomenza ukuthi-ke abone kuyiso right ukuthi kuthathwe inhliziyo kaLikamba inikezwe uqhawe. Usho kahle ukuthi yabona manje abantwana bethu balwela iy'mpilo zabo bobabili esibhedlela. Kodwa-ke kukuthina ukuthi ngabe sibaluza bobabili noma siyakwazi ukusindiswa yedwa. Lawo mazwi-ke uHlathi wagonisisile, wawabamba wawagona wathi waya nawo ukuThumeka. Wazama ukumchazela uThumeka ukuthi ngampela ngampela uLikamba akusekho ngaye. So manje azame ukusindisa impilo kaQhawekazi indodakazi yethu. Wathi kusindodakazi yethu uQhawekazi, indodakazi yakho. Mina ngisoze-ke ngalivuma ukuthi unyana wami abhubhe ngoba nakhona ufuna ukusindisa indodakazi yakho. Wathi hayibo, kusukela nini manje uQhawekazi eyindodakazi yami ngedwa? Wathi angithi vele nina niqale kuqala. Phela lento nihlele noZoleka nina. Ninobabili lapha kulento le. Manje nifuna mina nginikezele ngonyana wami ukuze nina nisindise indodakazi yenu? Soze ndayivuma leyo nto mina. I-answer yami isawuno. Kusazoba unona namanje. Hayibo guys. Ngapha-ke uma wethu uphefumula la emqaleni kalwandle. Uhambile wa-investigate wathola ukuthi no. Qamba amanga lo akavaze arojwe. Futhi uyamsola ukuthi u-involved ekuthini kube naleya accident le egcine-ke isifaka uLikamba kwikhoma esibhedlela. Uhambile-ke namhlanje wahlela i-meeting naye. Eyombuzisisa ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngesikhathi erojwa. Wazama ukuqamba amanga kodwa wathi wena yindaba uloku unginaka ngale ndaba. Wathi ngisho ngoba iwashi lakho elibizayo nalo lisasesandleni sakho yindaba bengalithathanga lona. Wathi yabona-ke manje sekumele-ke ngihambe ngekhaya, ubaba uyangidinga. Kade lokho ngifonela kumele phela njengoba sesingasasebenzisi sobabili samadoda sizama imizamo yokuphila. Uthe sathi uyaxhuga uyaphuma ngomnyango wabeqhamuka guys uSydney. Khona kule ndawo impela bakuyona eyixoxela ngefoni. Wabona kuma wethu ukuthi hayi lo muntu uzama ukumbhuqa uqamba amanga khonto ayifihlayo. Wamlandela wafika qathatha emzini wakoZondo. Eloku embuzile ukuthi kwenzakalani ngolobu ebusuku mhla uroja. Wathi wena yini unginaka kangaka? Phuma ey'ndabeni zami wena. Wathi cha, ngitshela iqiniso wena. Futhi yazini iphi imoto yakho? Awukungithatha ikhezi emoto zakho ungikhombisa ukuthi imoto yakhe iphi. Wamane wagwajaza ulwandle ngoba uyazi kahle ukuthi imoto wayiyise scrap yard. Ezama phela ukucima ubufakazi ukuthi uyena washayisa uLikamba. Guys, kusho kuthiwa likho iqile lizikhotha emhlane. Uzama ngawo wonke okusemandleni akhe ukufihla lento le. Nabazali bakho sebafaka ihice ngekhanda ukuthi bafihle lento le. Kodwa-ke uma wethu ngathi uzombula konke akuveze obala. Guys, asazi yozala nkomoni makunje. Kodwa sizobona ngamazwibelo alandelayo ukuthi ngabe uzoyifihla kuze kube yinini le ndaba yokuthi uyena olalise uLikamba esibhedlela nolwandle lo. Aphela lapho ngamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nilike nicomment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, kama ngiqabeleni phathela amazwibela eNimbango mhla ka-12 January. Hayi-ke guys, wayona-ke indaba uZoleka beno Lazarus bahamba